kulonyaka decide ukuthi incorporate the amabhinqa element as it goes with the theme ethi Mothers of Mzansi. Siyawazi uMaskandi ukuthi inkulu kanjani neculture yamabhinqa ukuthi inkulu kanjani eSouth Africa. So we decided to incorporate that to make sure, or to rather rewrite history in incorporating our culture and showing the whole of South Africa and the world ukuthi culture yethu can also be glamorous. Ngaphambi kwenu kukhona uAyanda Mdluli from the Daily News, which is our media sponsor. Siyabonga. On my left kukhona uQwabe uLindani we Fast and Quick owaziwa kakhulu ke ngamagalela akhe in managing artists and also just championing ama events anamabhinqa in Maskandi. On my far left uNolwazi Maselana, we are co-directors at Halisi Afrique. Our other partner Undumiso Mncwabe is to join us later in the day. So basically today we're just here to unveil that and say to you asibangela umsindo ngalento enhle esizama ukuyenza yokuthi incorporate our culture at the Durban July. It's the first of its kind. Akekho umuntu owake wa incorporate uMaskandi kwi program, or rather kuma festivities that are aligned in the Durban July. So ngizocela ke nje ukuthi sikhombise umhlaba wonke ukuthi sabantu abamnyama siqhenya kanjani iculture yethu, sabantu abamnyama sikwazi kanjani ukuyiphatha nokugqoka nokuyigaja ngeculture yethu. But ke uLindani is going to take us through ukuthi yini ehleliwe nokuthi sizokwenza kanjani moving forward. Siyabonga kakhulu. Sanibonani nonke members of the media, partners, artists, nama friends. Siyabonga kakhulu nawe Sisu Pro. As a Fast and Kick, we stand too proud to present something historically and long overdue. Siyazi ukuthi kumele ngabe lento kade yenzeka kodwa ngenxa yokuthi bonke abantu platform bayenqena ukuthi beyithathe. So sakuna sibona ukuthi no asiyenze. Durban July yamabhinqa, the very first Maskandi Maki at the iconic Durban July. Yaqala nga emlandweni ukuthi sikubone lokhu kwenzeka ukuthi uMaskandi uthatha initiative ku Durban July. Into entsha, a first kind, okokuqala eDurban uMaskandi uzoba nendawo yakhe nendwangu yakhe ezogqama ezidlangalaleni. We are launching Durban July yamabhinqa, a space celebrate amabhinqa, not in the background but in front and the center. No longer just a ruler. Now it's a regal, respected and reverent. Amabhinqa are the marvel of Mzansi. Amabhinqa not just the style, not a culture, a story already beat through the heart of Mzansi. Lemaki iyithuba lokuthi sithi emphakathini siyawufaka shi amabhinqa ubukhazikhazi bomntakabani isikhathi sawo sesifikile. Social cohesion, ukubambana kwesizwe. In divided world, the culture is what connects us. Lemaki iyindawo yokuhlangana phakathi komhlanga nomsinga, iSentin noMaphumulo, iBhalito kanye neNkandla. Sakha ubumbano ngoba zonke izimpande ziyadingeka ukuze isihlahla sikhule. Yini ke ezokwenzeka efuneke silindele kuleli deni? Sibonile ukuthi kumaciko akithi kaMaskandi sekujwayelekile ukuba kungabi khona la khona kuthiwa kuneband ezodlala ulive la khona kuzokhala insimbi eyinkenenezayo sizumzwili lomnandi kaMaskandi. Sabona ukuthi asihambe siye phesheya kothukela nase South Coast silande umuntu esimaziyo ukuthi uyibhenanyawo ngapha noma unya representa ngapha phesheya kothukela ukubhinqa bethu kuze bezosidlalela intambo ulive.
sithe masilelike nethimba phansi sabona ukuthi ukhona umfana ngapha enkandla okuthiwa umuntu uyenziwa ebesibone kuhle ukuba akabe ingxenye sithi abantu besangena eminyango ukhala imkenenezo yesiginci sijabulele ukubona ubuhle obungaka kaZulu. So sine live performance ke kamuntu yenziwa kanye noNyoni emhlophe wase South Coast. Ibona ke abazobe besidla lesiginci babili kuphela. Siyazi ukuthi ke sizwe sakithi sikaMaskandi iTembe July ifani ne-festival. Babonile abantu besine event esihostess fast and quick before beke yamachurch besina ama-artists la ko-43. Kodwa kule asikwazi ukuthi sibe nama-artists amaningi ngoba kuyi-event futhi esheshe ukuvala esuke nama-program amaningi since nathi sifisa ukuveza noma sizo-introducer lento esifuna ukuyiveza ngoMaskandi. Then ke ama-artists ke esibonile ukuba angaba ingxenye sithathe ama-artists awu4 kuphela kuMaskandi. Sithathe omunye umfana wasenkandla okuthiwa uLimit wakanala, salanda uMenzi Mabizela, sase siya eHluhluwe salanda uSminoff wakaGumede, sase siya eMdletsheni ngoba siyazi ukuthi uMthandeni ungomunye wama-artists ahlukanisa unyaka futhi ungomunye wama-artists abe nesasasa kakhulu uma kufeaturisha elinye i-artist kwaphuma into emnandi ethakaselwa abantu. So sinaye ke uMthandeni okusho ukuthi sinomthandeni Manqene, uLimit Nala, uMenzi masuba uSminoff, uNyoni emhlophe nomuntu yenziwa ama-artist kuphela awu6. Sase sibona ukuthi khona la kuMaskandi siyamdinga futhi umuntu wesifazane esaziyo ukuthi uculule noMaskandi futhi ucula ingoma zakhe zakwenye genre okumapiano njalo afropop njalo njalo. Sabona ukuthi kungcono silande naye uMaho okusho ukuthi uMaho uyingxenye ye-lineup yethu. Fashion fusion imvunulo esestyleni nengqephu side by side okusho ukuthi unobani kuzobe kuqala uku-experience ukuthi ubone kuquqa iGucci noGodo umuntu ezongena phakathi kwiTembe July ngoba ngiyawazi amabhinqa. VIP hospitality, stylish, soulful and proud Mzansi. So nje kuleka ke khona osisa abahle lapha kaHalisi abazobe bephethe kahle administration yaKaHalisi futhi ngiyayazi ukuthi right nami sengayi-experience. What does this means for entertainment industry? We are opening doors for rural artists, designers, vendors and storytellers. Alikho isiko eliphansi, zonke izindlela zethu zifanele ukuphakanyiswa. Tembe July Mabhinqa is not of an off moment, it's a movement. Ukubambisana okuqinile siyabonga kakhulu kwiHalisi ukusinikeza ithuba elihle kangaka for sis the vision and joining us to make this real. Njengoba sibazi ukuthi endimeni kade bafika futhi sivule izandla uma betshengisa noma beqhakambisa ukuba sibambisana. Nathi siu-fast and quick siyakubonga lokho sithi uNkulunkulu aze abenze kahle. This collaboration says indawo yabantu basezingeni eliphansi ayisekho, bonke sebefike phezulu okusho ukuthi akekho lento ukubukela abantu phansi ukuthi amabhinqa phansi. Njengamanje amabhinqa wonke umuntu ufuneka mayihlangana nawo ngoba izinkampani eziningi ona amabhinqa izinkampani eziningi ezikhona osomathenda osomabhizinisi abangcwabi njalo njalo zonke inhlangothi nezinhlobonhlobo zamabhizinisi siyazi ukuthi abanye ziona amabhinqa. Final call asijabule ndawonye to every village and township, KwaNongoma, eSoweto, eJepe, eJipi, iKwaMashu, eQumbu, eKhayelitsha. This marquee is for you. Okusho akukethebana namuntu abantu abasuka koQumbu, koKhayelitsha, eseGoli, koSentini, isemahostela, bonke abantu abawosomabhizinisi sibalindele ngoba sifuna bezo testa lento esizobanikeza yona. Sithi wena ongakaze uzwe iTembe July nanti ke ithuba. Siyazi ukuthi khona abantu abangaze beze iTembe July nanti ke ithuba. Join us, dress up,
Then celebrate because amabhinqa are not behind. They are the moments. Siyabonga, let's make this historically together at Durban July amabhinqa 2025. Durban July amabhinqa la khona esizoveza siqhakambisa. Angifisi ukuthi ngande ngamaningi ngoba ngidle amaningi esakeni. Kodwa ngithi sizo samabhinqa ngiyanimema nonke osomabhizinisi na zonke izinkampani ezifisayo ukuba zizoqhakambisa lento yamabhinqa ukuba zihlanganyele nathi kuleli tende lamabhinqa elisihlanganise kanye noHalisi. Ngiyaphinda futhi once again sisi uPro siyabonga kakhulu ukubona umbono omuhle kangaka ukuba sikwazi ukuthi ungagcina ngokukhulunywa kodwa siwenze ukuthi ube yinto ebonakalayo. Ngithi ke manje kusukela manje ke mabhinqa kethi ke iyaphuma line up namhlanje base sikhipha line up ama poster yaphuma kanye nama package. Ngiyazi ke ukuthi lento yamathikithi ke kumaskandi namabhinqa mhlambe izokhulumisa kwabanye. Uma ubona ukuthi ubheka iDurban July Fun Festival akuthiwa khona iVIP u1000 rand, iVIP mhlambe 2000. La siqala ke manje siya engage ngoba amathikithi ethu khona ka 13000, kube khona ka 36000, kube khona elika 67000 amathikithi ethu ngoba iDurban July le akuyona festival. So ke mabhinqa kethi uhlu luzophuma lonke namhlanje lizolala lithonile. Osomabhizinisi abajwayele ukuya kumanye amatende angisho ukuthi ngithini kodwa bonke labantu ade behamba iminyaka esidlule ngisho ku5 beattend amanye amatende bengamabhinqa seyanibiza kokaGumede kamaphumulo. Uyani ke manje nize khale ngithi ayikhale ke manje ziyakhala manje. Thank you so much. Mahle amagama wathi woniwa Shine Africa Shine kunjalo ke